Esithombeni zabalahlekile kusihlwa sivula ngoNontsizi Susan Pina wasevelcom oqala ukufundisa indodakazi yakhe esisithombeni uLebuhang Pina eyanyamalala ngo-2018. Kanti uJohannes Mutawung osesithombeni waseWitbank ufuna ubaba wakhe ulihlonolo David Mutawung waseFerrienageng onezingane ezingoMaria Mdilo kanye noNonhlanhla Mutawung. Bese kuthi uThandi Carlos Khoza waseBushbuck Ridge afune umzukulu wakhe osesithombeni uJabu Bongane Sibuyi owanyamalala ngo-2018 ukhonjwa ngapha ngaseCape Town. UDuduzile Jessica Fikise wase-Orange Farm ufuna umfowabo osesithombeni uAndrew Patrick Fikise owanyamalala ngo-2018 akwaziwa ukuthi washonaphi. Mbukeli lapha esithombeni sinojabulane Patrick Mhambi waseMount Fletcher ufuna ubaba wakhe angamazi uObert July waseNewcastle owayesebenza noLucky Dube. uAlex Dibe wasePretoria ufuna umama wakhe osesithombeni uValeria Tong wasePaarl agcinana naye ngo-1971. uJustice Ralebakeng waseBloemfontein ucela ukufundisa indodana yakhe esesithombeni uMishek May eyanyamalala ngo-2019. Bese kuthi uThemnkosi Ganiso waseLady Freya afune ubaba omncane wakhe osesithombeni uJuly Ganiso owanyamalala ngo-1987 kuzokala sengathi ukwamashu. Nangu uTshepang Cletus Muleti ucela ukufundisa ubaba wakhe osesithombeni uRamathafa Andreas Mateti owanyamalala ngo-2007. Kanti uGuyemiwone Godfrey Sireo wase-Northwest ufuna udadewabo osesithombeni uKilebugile Rina Sireo owanyamalala ngo-2008 kuzokala sengathi useGoli. uNdenzeni Austin Kotyana osesithombeni waseWoolstead ufuna ubaba wakhe angamazi uBhekumuzi Hopewell Masango owayehlala evelcom ngabo-1997. Kanti noTebogo Qhake waseKlerksdorp ufuna ubaba wakhe osesithombeni uJohn Maswanganye waseGiyane owayesebenza eKlerksdorp ngabo-1990. uThabang Max Mutlowung waseHebron naye ufuna ubaba wakhe osesithombeni uNelson Nekudzinga Mudau waseVenda onezingane ezingoNdekudzeni noRendani. Bese kuthi uThembelihle Qhakaza osesithombeni waseCofimvaba afune abantwana bakhe abashiya eMondlo. Amagama ezingane zakhe nguMbongeni, uThokozane, Sibusiso, Siphiwo kanye noBusisiwe Ntuli. Mbukeli sivala ngoNkosinathi Mhlongo osesithombeni waseVryheid ucela ukufundisa ubaba wakhe angamazi uJabulani Thwala waseNewcastle.